Wakhala uNokuthula ezintabeni. Wathi ngiphenduleni mantombazane imizimba yenu ngempela nilenidayisela bokufika. Hey ngoba ngiyanibona nibahle nikhuluphele nigcwele. Wathi inkinga nigcwele ukucabanga kancane nalezimilo zenu ezasala ehlane. Wathi omunye osiyeke ngeziyalo nokuthula kokuqala mina ngihluliwe kulonyaka. Isibalo sithi umngani wami uyena othatha isicoco sokulala namadoda amaningi. Phela mina ngangicabanga ukuthi mhla ngehlisela ubaba idilozi kubalwa kabili. Hey useyosindela ukuthi kubala amadoda kuphela umngani wami ubengekalungu kube bekubalwa nezisi esiyikhiphayo. Mina ngumlandeli webhodwe eliconsayo ngizala ugadeni intombi kabafunani. Futhi siqala ukungikhathaza nalembuzo yenu la ekhaya engapheli. Indaba ningake yobuza ubhuti engimlamayo ukuthi wabushonisaphi umntombi bami. Hey walala wavuka ngakusasa esemamatheka. Labuza ikhehla lathi kwenze njani mzukulu. Wathi mkhulu ngiphuphe ngilele nabesilisa abahlanu embhedeni owodwa. Ongenzeka nimkhulu bese kuyisibonakaliso sokufezeka kwephupho lami. Mhlawumbe ngezansi labheka eceleni ikhehla. Lathi inkosi ushiye nobani umhlaba wakho. Lathi mina nkosi izinsuku zami seyibaliwe seyibanjwe yiwona umkhuleko. Lathi izindlebeni.